Mkabayi kaJama usuphelile umkhuleko. Mkabayi kaJama usuphelile umkhuleko. Sikhotha ikhasi lokugcina lesambulo. Kubaba wethu osezulwini sikhulekela ukususa lesi sigaba sokukhulekela isinkwa semihla ngemihla okungenani sinikeze umlalo wafuthi maqede sisifikele kuwe mathupha. Mkabayi kaJama usuphelile umkhuleko. Ngakho ke xosha izingilozi maqede unikeze thina ithuba. Ngisho ngoba silwazi kangcono usizi lwabahluphekayo ngakho sobaphendula abakhulekayo. Senza usheshe ufike nomthandazo wabacelayo. Silinganise isikali senani lokuphila ngokwengeza umcebo kungabibikho abaswelayo. Sikhanda umlingo wokufunda inhliziyo ngesithunzi ukuze sizobona abaqashe ngesithupha. Ngakho ke baba besicela ukuthi kulokhu izinto zenzeke ngendlela esihlukile. Izibalo zithi sebelishumi abafela ubala. Thina singaboni bevela obala. Thina singaboni noma singavela obala. Ngakho ke baba besicela besicela ukuthi usinikeze amandla okushintsha amacembe esihlahla sikhanda imali okanye usinikeze amandla okukhomba ngenduku kaMose inhlabathi siphendule impuphu okanye usiboleke ithuba lokuthi sivakashele osubathathile emhlabeni ngaphandle kokufa. Ngakho ke kulokhu baba besicela ukuthi izinto zenzeke ngendlela esihlukile. Izinto zenzeke ngendlela esihlukile. Singabibikho isidingo sokucela umame ukuthi